Angibingelele futhi. Yazi khona iqiniso elingephikiswe ngisho noyedwa wenu. The Majus laba bakhonza umlilo. The Illuminatis laba bakhonza ilanga umlilo. Lento engizokutshela yona ngeke baze bayiphikise ukuthi izokwenzeka. Bese kuba the idol worshippers. Ahlul Asnam. The idol worshippers abakhonza ithombe. Le ngizokutshela yona ngeke bayiphikise. Bese kuba ama-agnostic. Ama-agnostic ilabantu laba abathi umdali ukhona kodwa akanasabelo ekuthini umhlaba uranwa kanjani, umhlaba kwenzakalana emhlabeni. Yena ugcine ngokudala kuphela, umhlaba uyaziranela wona on its own, uyazihambela wona. Hey bafowethu, yazi kumnandi ukuba nolwazi. Abona ngitshela ezinye imeza abo-agnostic bowungazazi. Bese kuba nama-atheist. Ama-atheist ilabantu laba abathi umdali akekho at all. Akekho at all, yonke into iyimvelo iyazenzakalela, akekho at all, akakaze waba khona, ayikho into okuthiwa is a creator, umdali ayikho. Yayibona? Bese kuba amaKristu laba abakholelwa ukuthini uNkulunkulu uziqu intathu noma ebuthathwini bikaNkulunkulu. Bese kuba ama-Watchtower, ama-Jehovah's Witness abangakholelwa ku-crucifixion ukuthi uJesu wabethela esiphambanweni, kodwa bona bathi wabethela kuphi? Ogodweni. Bese kuba amaRoma. AmaRoma la akhonza umama kaJesu ngoba bathi wabalethela uNkulunkulu wabo, waletha uNkulunkulu emhlabeni. Ingakho kufanele yena kube uye okhonzwayo ngoba uyena owazala uNkulunkulu. Bathi Holy Mary the Mother of God. Okuwumsangano kwakona lokho nje ungizwa ngikhuluma. Bese kuba amaNazaretha. AmaNazaretha ke yila akhonza umuntu owake waphila emhlabeni. Ngabe siqambela amanga bathi lawo muntu loyo waye uNkulunkulu noma uNkulunkulu. Bese kuba amaNazaretha. Bese kuba ke amaMuslim. Laba ke okuyimi ke nabanye ke sibaningi. Laba ke abakhonza umdali yena yedwa njengokusho kwemibhalo ukuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Yilabo ke laba esikhuluma ngabo abazithobayo, abazehlisayo, abahlakaniphile, abakhaliphile, abalibonile iqiniso, abahamba endleleni eqondile. Bese kuba khona ke abakhonza izinkanyezi, abakhonza imvelo, khona abakhonza inkanyezi, khona abakhonza ulwandle, kuningi abakhonzayo. Okay? Bonke labantu laba esengibabalile sonke ngelinye ilanga lomhlaba sizowushiya. Lapha akekho okuphikayo kubo bonke labantu engibabalile, akekho okuphikayo, sonke lomhlaba lo sizowushiya. And guess what? 200 years from now uhlanganise neminyaka yakho sonke sobe singaphansi kwenhlabathi. Uma ngabe uyobuphila uyobu umkhovu, uyobu utikoloshe, uyobu umantindane, uyobu isithunzela, uyobu isipokwe. Kuyobe kwenziwa ngawama experiment kutshelwa abantwana kuthiwa niyambona lo wayephila ngo-2025 njengoba nimbona nje esewumkhovu, esewutikoloshe, esewumantindane, uyobubizwa ngawo wonke lawo magama la. Kodwa iningi lethu sobe si-underground. Manje uthi umbuzo wami yini ipride eyani? Inzondo engaka eyani? Ukuzazisa okungaka okwani? Amagqubu angaka awani? Intukuthelo engaka eyani? Umhawu ongaka owani? What's a greed for? Yonke lento le ogreed ngayo one day siyazi ukuthi uzofa uyishiye. Ungababulala abantu inqwaba, ubathathela into zabo, uzofa na uzishiye ngelinye ilanga. Sonke ngo-4025 sobe singaphansi kwenhlabathi. Manje yini inkinga yakho? Kungani ungafuni ukukhonza lo owaziyo ukuthi uzohamba ubuyele kuye? Yini inkinga yakho? Yini le ekudisivayo? Yini le ekulimazayo? Yini le ekuphambukisayo? Yini le ekudidayo?
yini eninempendulo mina ngiyazi ngoba mina angisadidekanga mina wena odidekile kwazi wena udidwa yini ngiyabonga